Sanibonani Dumelang Majoro Mponjo Mambo vipi igcwame lisho umfo wamanqele umemezele ukuthi njengoba ihlabani wahlukanisa unyaka nje uzoba nomzungezo ezindaweni zeTheku ehamba ibonga abantu abebemvotela ehamba ngebhasi azobe vele phezulu kulona elandelwa ngemuva imoto edonsa leli pholo ahlabane ngalo ngenqola. Umbukiso ubonayo njengamanje kukholakala ukuthi kungenzeka ukuthi iyona ndlela le azobe egqoke ngayo njengoba ezobe evakashela abantu ezindaweni ezihlukahlukene, kanti abanye bakholelwa ukuthi kungenzeka ukuthi ushutha umusic video wengoma ethi Sigadumzila njengoba kwagcina kubonakale ivideo yepromo kuthi azophuma i-album. Hayi kunjengoba ubona-ke wengane yakwethu injabulo ibibuzwa khona ezitaladini zeTheku njengoba ehambe waye wafika nakaMashu lapho aqala khona ukuthi aziwe khona kakhulu ngayo ingoma esaseyilivukane esayiqala lento njengoba eseyisikhondla somculi ohlonishwayo eNingizimu Afrika njengamanje. Lapha embukisweni unqamla khona kwaMashu la ebekade ehamba khona kuyi-convoy yeyimoto kanye nebhasi namaphoyisa eTheku.